Sawubona mbukeli wethu esimthandayo, mbukeli wohlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya Jikelele. Kuneshwa zake lapha eGoli uma ngabe uphumela nje ngaphandle kunomoya ohlabayo. Sethemba ke ukuthi wena lapha ekhaya ufudumele nabasemsebenzini ke bagqokile. Iningi elifisa ngabe selivalile liyabalisa kuyimanje. Hawu bayayihudula Nkosi yami njengoba sekuDisemba nje. Kuningi ke kodwa kukaDisemba ngoba phela abanye basayokhipha impahla kaKhisimusi, abanye ayenele imali yokwehlukanisa istokfela wagcina ngomanje ukukhokha. Manje imali ayisahlangani kodwa bayilindile omama bestokfela. Abanye baqala bethi nje bazofaka at least 200 rand per day kwi-money box ngoJanuary. Hawu kwathi mazithi March, hawu umuntu ayikhipha imali kusasa u300 rand nje. Igama lami nguNoxolo kwaMwalihle bangane elimhlophe qwa. Intokazi yale ondini esishamthetho sesifundazwe esidala ngihamba noMadlungothi. Molo mamtshali. Wena wakhokha konke kwakho? Hayi mina okuhlangene sengilinde nje ukuthi kuhlukanise. Good girl. Mukeli ke masibotise ngalensasa umhla weshumi elinesine kweyomnga. Wena ke umuntu uzibona ngathi jonga ugqithizele phezolo akukho kwanto nje mntasekhaya. Bona nje vuka namhlanje uphinda uzivuthulule uyozama kwakhona. Ukanti ke xa sijonga kuvimba wethu wanamhlanje kuninzi ke mbukeli esiniphathele kona phakathi ke kwamanqaku eningathi niwalindele. Abezezimali nabahlalutyi bathi nangona ke inkundla ephakamileyo yasePitoli ithatha isigqibo ngokubekwa esihlalweni kwekumkani yesizwe samaZulu. Indlunkulu yona buqu kufuneka ihlale phansi ize nesisombululo kulenyiwe. Maninzi ke mbukele amanqaku esawuthi siniphathele bona. Singalibali kaloku ezemidlalo isimo sezulu nendwendwe ezawusixhobisa ngako konke okuqhubekayo apha phakathi esizweni. Njengokutshilo igqawa mjimle uMadlungothi, uMazipha, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe. Lokusabela nguKholosa Kalubise entabeni nguNonkanyezi. Bukeli basijonge eziphala phambili kule yure. Following a study of the judgment, the President will apply for leave to appeal against this judgment. Uzosedlulisa isinqumo senkantolo ephakeme yasePitoli uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Le nkantolo yakhipha isinqumo esithi sasingekho emthethweni isinqumo sokugcotshwa kweNgonyama yesizwe samaZulu. Umongameli we-IFP uvele Nkosini Hlabisa uthi lo mbutho ukulungele ukulawula emva konyulo lonyaka ozayo. Uthethe oku ngethuba bequkumbela inkomfa yabo yemigaqo nkqubo kazwelonke kwiphondo laKwaZulu-Natal. We work hard. Actually, we work hard because we want to play like we work, and I think we're ready to play final. iTS Galaxy imisele ngokwenza eyibukwayo kwamanqamu omqhudelwano iCarling Cup uma sebethelene neStellenbosch FC. Sanibonani umpumi lo ngisinje iqhubekani nibukele ekhaya Jikelele nisitholele isport, entertainment kanye necurrent affairs. Mina nawe sophumelela. Noma ngabe sebemelene nathi. Thando lwethu lomelele. Noma kungaphelo kwalomhlaba. Ekhaya Jikelele. Umengameli uCyril Ramaphosa uzodlulisa isinqumo senkantolo ephakeme yasePitoli sokuthi sasingekho emthethweni isinqumo sakhe sokuhlonza ngokusemthethweni iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini njengesilo sesizwe samaZulu. Inkantolo ephakeme ithole ukuthi uMengameli Ramaphosa akazange alandele imigudu efanele. Okhulumela uMengameli uVincent Magwenye uthi ngesikhathi uMengameli edlulisa isinqumo iNgonyama uMisuzulu uzoqhubeka nesikhundla sakhe. Following a study of the judgment, the President will apply for leave to appeal against this judgment. During the course of these legal processes, His Majesty King Misuzulu remains the identified heir to the throne. Continue working for the unity of Ubukhosi BakwaZulu and to prioritize the interest of His Majesty's subjects. It is vital that all due processes are allowed to reach their natural conclusion without inflaming tensions. Ingcali zembali nengcali kwezenkcubeko zithi nangona inkundla ephakamileyo yasePitoli ikhuphe isigqibo malunga nokuthanjiswa kwengonyama yesizwe samaZulu, indlu-nkulu mayihlale phansi ize nesisombululo kulomba.
Osomlando bathi eminyakeni edlule umbuso kaZulu othathwa ngejozi njengoba kwenzeka kwilembe uShaka esocongwa abafowabo uDingane noMhlangana. Ngalekathi lelembe nalomthetho kade nangu noDingane naye ngapha uyanyonyobela wafika naye kwaba ngumkhonto kanjalo kwaze kwaba nalembe uyasendonda kusuka iwona amakhosi lana esingathi asebenzisa amandla okwaba umkhonto ekuphatheni umbuso wakwaZulu. Kepha ngonyaka u1913 kushintshe ukwenza ngesikhathi isilo sesithupha uDinuzulu eKhothama kulandela uMaphumzana Solomon indodana yakhe encane iyayibhalwe kwincwadi yefa ngemuva ukuthi ekseni kwakubekwe indodana yakhe endala uPhilip. Osomlando bathi lena ngenye yeindlela engadalanga ukuchitheka kwegazi ngemuva kombango ukuze kususeke ukudideka kwabaningi. Akindlunkulu ake ithobe ibuke ukuthi konakala kuphi bese kuthi masiqala investigation banikeze ithuba lonke bonke abathintekayo ukuthi bayifake imbono yabo. Siyakhumbula ukuthi sisibe sinama benefits isilo ngoba sigadwa njena sigadwa ngenxa lesisitifiketi lesi imkhosi yomhlanga ngoba ichaswa njena ichaswa ngenxa lesisitifiketi lesi okuchaza ukuthi makusazoba nalomdosiswane enkantolo. Umengameli uCyril Ramaphosa unxusa ukuthi kube khona ukuthula esizweni samaZulu nasendlunkulu. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Iqela le-IFP likholelwe ekubeni uMzantsi Afrika usenethuba elihle lokoyisa imicelimngeni elijongene nayo elilizwe ukuba kukho ubunkokheli obufanelekileyo. Oku ke kudizwe ngumongameli walo mbutho uVelenkosini Hlabisa ngethuba umbutho i-IFP ibiqukumbela intlanganiso yayo yeentsuku ezimbini yomgaqo-nkqubo phezolo empangeni ukwethe ngoku bakwimeko entle yokuthatha iintambo kurhulumente okhoyo. Ngemuva kwesingxoxo esijulile zezisuku ezimbili, i-IFP ithi ayingabazi ukuthi ikwazile ukuqhamuka nemigomo engaxazulula izinkinga ezikhungethe lelizwe. Bekuyingqungquthela ke yokuqala lena yenqubomgomo ngemuva kweminyaka eyi-15. Iqembu lithi belimatasa lilungisa izinkinga zalo kulandela izinkinga ezadalwa ukusungulwa kweqembu iNational Freedom Party ngo-2011. Manje izinkomba ke zithi leli qembu liyadlondlobala. Entering the most critical period of campaigning and mobilization. This is where the real work begins. We have placed ourselves in a strategic position to bring the fundamental change that South Africa needs. We are ready as IFP to govern. Isingxoxo zenqubomgomo yeqembu besigxileke ezinkingeni ke ezikhungethe izwe ekubalwa kuzo udaba lukagesi, ukwentuleka kwamathuba omsebenzi kanye nokulethwa kwesidingo zomphakathi. Iqembu lithi makube nezinguquko emkhakheni yezemfundo, ezempilo phakathi kokunye. The IFP supports the universal health access, but the National Health Insurance Bill in its form is rejected by the IFP because the NHI bill is a recipe for disaster for our health sector in South Africa. Uhlabisa uthi ke lenqubomgomo yeqembu izokusetshenziswa uma sekuhlanganiswa usomqulu wezithembiso zokhetho lwangonyaka ozayo. I-ANC KwaZulu-Natal sikhombe indlela ikhansela lomasipala waseMzumbe uSibonelo Maphumulo ngenxa yokungayiphathi kahle. uMaphumulo bebuye abe ngusomlomo kamasipala wamiswe emsebenzini ngoNcwaba njengoba kwasungulwa isigcawu sokuqondisa igwegwe malungana nezinsolo zokuthi usebenzisana neqembu eliphikisayo. You can see that you got someone who was no longer controlling himself, who was controlled by outside forces, whom you can see that those outside forces' interest was to capture Maphumulo so that they use him to capture Umzumbe municipality to serve their interests. Then there's no member. Any member of the ANC who decampaign the ANC will be subjected to a disciplinary process of the ANC and will leave no stone unturned. As we go to elections, but we don't say we suppress internal debate, we suppress constructive criticism.
Ikomiti yaseParlamente ejongene nokusebenza kweenkampani zikarhulumente ithi iza kunyanzela umphathiswa welisebe uPravin Gordhan ukuba avele phambi kwayo aveze ulwazi malunga nentengiso yezabelo ezingama-50% ekhulwini kwinkampani yenqwelomoya iSAA. Ikomiti ifuna amaxwebhu eenkampani ezazikhethiwe kunye nesivumelwano sokuthengwa. Oku kusemva kokuba owayefudula engumlawuli jikelele uKhathatso Tlhakudi enze izityholo zokuba uTakatso Consortium zange abe kolu luhlu. Waleka ngelithi akanayo imali kunye nobunganga bokwenza lo msebenzi. Kodwa uGordhan umekwe lokuba esi sivumelwano sesona silungileyo. This transaction is shrouded in secrecy, Chairperson. And of course, one version being we have the version of the former DG, insofar as what could be contained in the two documents which the minister is reluctant to share with the committee. Sele kusisithuba esingaphezu konyaka ikomiti iphanda ezi zityholo. Kodwa unanamhla ithi ayinabungqina obuxhasa esi sivumelwano. We have seen a minister who has an arrogance that I can't explain, and a minister that has treated this committee with disdain. Amanye amalungu aphakamise ukusekwa kwekomiti yethutyana iphande esi sivumelwano. Kodwa amanye athi mabaqale basebenzise onke amandla abo abawanikwa ngumgaqo siseko. We cannot just go to that committee without having gone to that. Ngokomthetho olawula amaqithiqithi amalungu eParlamente, ukuba emva komsila wengwe ikomiti ayiwafumenanga amaxwebhu oko iyakuba kukwaphulwa komthetho. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Uhulumeni uthi ukuthuthukiswa komthethosivivinyo wemingcele eZimbabwe kuzolekelela ukuqeda inselele emingceleni ephakathi kwalamazwe omabili. Izikhulu zemingcele zakuleli zibambe ingxoxo nezikhulu zaseZimbabwe ezizothatha izinsuku ezintathu. Umngcele wakuleli neZimbabwe sekuyisikhathi kunombango abangena kuleli ke ngongemthetho emingceleni eyahlukene. Izimpahla ezingekho emthethweni nazo ziyashushumbiswa kuleli. We have a collective responsibility in terms of the prevention of illegal activities across our ports of entry, as well as the border law enforcement area, such as issues of illegal migration, any kind of smuggling, human trafficking, and all kinds of cross-border crimes. Iharare ke isohlelweni lokuthuthukisa umthetho sivivinya weziphathimandla ukusungula izikhulu zemingcele. Lo mbono ke waphakanyiswa ngo-2013 kodwa awuzange uphumelele. Umengameli ke okhona njengamanje uphinde wawethula ngo-2021. To date, we have been able to look at our proposed bill, and we are hoping that after benchmarking, our lawyers will be able to put it together and present it to Parliament. uDube uphinde wadingida udaba lwezingane ezatholwa emva kokuvinjwa kwamabhasi angama-42 emasontweni amabili edlule. The president will be happy to see me coming back home and say we have got the answer to form Zimbabwe Border Post Authority. Izingxoxo phakathi kwalamazwe amabili zibanjwe lisithe zizophothulwa ngokuvakashela imingcele iLibombo kusukela kusasa nangoLwesihlanu. Usapho lwemvume ngasekhoyo ubulelwa Mkhuthukana waziwa ngelikaZahara luphengeze ukuba uZahara uza kungcwatywa ngomhla wama-23 kuDisemba eMonti. uZahara ubhubhe ngomvulo emva kokugula ithutyana. Inkulumbuso yephondo leMpuma Koloni ikhokele igqiza labathunywa bakarhulumente ebebetyelele umzi kaMkhuthukana ePhumlani. Amalungiselelo omngcwabo ayaqhuba. Kulindeleke umzimba kaZahara agaleleke eMonti ngomgqibelo. Usapho lwakhe luthi alisoli into ngokubhubha kwakhe. Thina silusapho sazi intombi yethu ibingaphilanga. Ibilele esibhedlele ngokungaphili. Akanga sive into ke ithi kukho into enecala singokungaphili kwayo. Siyifamily as per ireport yogqirha.
into esiyaziyo nje kokuba bengaphilanga. Uba kunayo enye into asiyazi thina, sazi into ba intombi yethu ibingaphilanga and isakhambe empilo ekungaphilini kwayo. Ukanti urhulumente wephondo uye wazibophelele kumnikeni umngcwabo oza kumfanela. Thina singurhulumente sibambisene nomasipala nale family sizawuqinisekisa uba umngcwabo kabulelwa ngumngcwabo ozawukwazi ukuthi bonke abantu abazawusuka kwindawo ngendawo abazawuza apha bazaba bezi-tourist xa befika beBuffalo City bagcwalise ihotel. Lo mngcwabo lowo siwunika uzuko nembeko. Ngomso kuza kubanjwa inkonzo yesikhumbuzo kutyalike iRema Bible Church eGauteng. Abongile Yankisa kwiindaba ze-SABC ePhumlane ngaphandle kwaseMonti. Kusenjalo usibusise Leopold Dumenge lika DJ Sbu wabe ngomunye wabanikazi benkampani yokwabe kuqopha kuye uZahara uke wasolwa ngokuthi wabanesandla ekutheni uZahara angakhokhelwa enye imali yakhe. uDJ Sbu uyithetheleleke kanje ngesikhathi enengxoxo kolunye uhlelo lweindaba ze-SABC iAgenda. We had great work together. We had great moments together. I was like a bigger brother to her. She was like my younger sister. And I also do know, despite what is out there in the public, people might be mad and might want to find somebody to blame. And I am too. A lot of people I know that, they'll find somebody to blame. And for now, I'm. A lot of people, they're saying I'm to blame and they're blaming me, even though I am not. But having worked in the public eye for so long, I understand how we are as Zabatu and as South Africans, especially when we love our own. It's okay. Let's be angry. Let's be sad. Let's mourn. Let's grieve, and it's okay. I'm also grieving as well. But as much as I'm grieving, you also get a lot of people who say certain messages out there on social media, and that's fine. As the bigger brother, I will take all of your cries, I'll take all of your complaints, I'll take some of your messages running Tetiza, and I understand that the Kwatiles, Nashegel, Sonke, what I'm Nashegelanga in North, Nikumbu, Wayan Ubulelwa, Umawatu, Lashegel, Linksizia, Sunga, cool, Amatana, Linksizia, Sunga, cool. Sibambe ngazo zozibini mbukeli weEkhaya Jikelele ngokuba kanti usahleli nathi ungoneliseki kuyakhula eluntwini malunga nendlela ekulawulwa ngayo ibhunga lesixeko saseThekwini. Uninzi ke lwabo lukhala ngongabikho kweziseko zingundoqo kulomandla nto leyo ke ephazamisa icandelo lezokhenketho elilwela ukuzinza uqoqosho kwesisixeko. Sithetha nje ibhunga lesixeko saseThekwini libhengeze ukuba amalwandle amathandathu aza kuvalwa kule nyanga yoMnga ngenxa yokukhutshelwa kwelinhle elwandle. Umbutho ke osemthethweni ophikisayo kweli bhunga iDemocratic Alliance uphakamise ukuba kuvotelwe ukuchithwa kweli bhunga nanjengoko ke ngaphambili bekhe kwacetywa ukuba asuswe esikhundleni usodolophu weTheku umxolisi Kaunda. Ngoku ke make sithethe ngale meko yaseThekwini naye uGqirha Sakhile Hadebe kwiUniversity yaKwaZulu Natal. Gqirha Hadebe masikubulise sikwamkele inkqubeni yethu ekhaya Jikelele sibambe ngazo zozibini ngokuba wenza ixesha nathi. Ngibonge phinde ngibekelele kolosela lapha estudio kanye nabaphulaphuli emakhaya ngibonge. Sibambe ngazibini. Gqirha Hadebe ukuba ngaba lo mbutho uphikisayo iDA uceba ukulichitha ibhunga laseThekwini ingaba mhlambe esisiphakamiso sisiso okanye ngumdlalo nje wepolitiki wokuzama ugaya ivoti? Ngiyacabanga ukuba uthi seloku uqalile le term eofisi yamakhansela noma yomkhandlu yasekhaya womasipala inako ungazinzi kakhulukazi yona lefana neTheku le engekho umuntu owathola khona imajority la kubuswa khona ngubambisana ivele ayizinzile ngaso sonke isikhathi kuzohlala sikubona lokhu kukhona imizamo uketula abanye abahleli esikhundleni amanye amaqembu azaluke ehlala kwicoalition abuyashintshe afuna ungena kwabanye kuyumdlalo nje wezepolitiki ongatheni kodwa ngeke sikuphike ukuthi kukhona ukukhalaza okufanelekileyo uthi izinsiza azihambi kahle asifiki ngendlela ebantwini kodwa kula seThekwini kuningi okukhona kuyona esikubonile nje emumva nje sibonile
ukuthi njengokuphethe i-ANC lapha ne-EFF ngokubambisana kuvela kukhona ungazwani phakathi komholi baKwaZulu Natal be-ANC kanjalo nalobo obukhona ku-EFF. Kuhamba sabona even unobhala wesifundazwe we-ANC uMnumzane uBheki Mtolo ephumela obala ethi izinkinga zaseThekwini ezithinta infrastructure akuzona izinkinga zomkhandlu kodwa izinkinga ze-EFF esho ngoba ophethe ikomiti le-infrastructure liphethwe ikhansela le-EFF engacabangi ukuthi kwakuyinto eyiphusile leyo ngoba umkhandlu uwokethelo uphethwe yiyo inhlangano ebusayo we-ANC. So sizokubona vele kukhona ukuthi kule side le infrastructure nje ufaka kona nawo uvuselelwa kwama-swimming pool uzosalela vele emumva ngoba i-ANC emkhandlu yaseThekwini inokufuna uveza obala ukuhluleka kwe-EFF. Bekhohlwa ukuthi ukufela kwe-portfolio yomkhandlu ukufela kwayo impela uhulumeni wonke lo obuswa yibona. Njengokuba ke ngokuitheku lithela izakuvala ezinye ezamalwandle kubalelwa apha ngamalwandle angamathandathu ingaba oku kuthetha ukuthini kuqoqosho lebhunga ledolophu yaseThekwini siyaqonda kaloku into kubana ngabakhenkethi abasuka kwindawo ngendawo abafuna undwendwela itheku kwaye ke eyona nto abantu abayithandayo kukuya emalwandle ukuvalwa ke ngokwamalwandle kuthetha kuthini xa sijonga kwezoqoqosho kwesisixeko. Tushelento isitshela ukuthi ikakhulukazi laba abaqoqoshi abaqhamuka ngaphandle kwesifundazwe saKwaZulu Natal la ngabantu abakhawuMpumalanga labakhawuJohannesburg nakuFree State banayo ioption yokungezi kwaZulu Natal noma eThekwini yokudlulela eRichards Bay banayo ioption laba basokude kakhulu yokudlulela even eKapa ngoba uma ukuthi amabhishi amaningi kangaka azobe evaliwe kusho ukuthi lawa avuliwe kuzobe kunesiminyaminya kakhulu kusona kanti akubona bonke abantu abathanda kuba kwisiminyaminya. So abavela kude kakhulu singababona bethatha iroute ebheke eKapa laba abakhona eduze kweprovince singababona abaningi benyukela ngehla kuSutana Bay benyukela ngehla nakuMpangeni nakuMangusi I mean kuRichards Bay singabona kwenzeka kanjalo okuzoba inkinga enkulu-ke lokhu ngoba bahlelile phela bamabhizinisi abamahhotela abezokuthutha abadayisi bahlelile ukuthi kuza izinkumbi zabantu njengenjwayelo engibone ngathi kuzothinteka kakhulu-ke kulokhu kodwa-ke sizolinda sibone izibalo uma kudlula amaholide ukuthi kwehle kangakanani kodwa kona kuzokwehla ngoba maningi kakhulu amabhishi azobe evaliwe kanti abantu abaningi phela bese beyizele eThekwini ilona kahle ulwandle akukho kuthini sobeyizela ngaphandle kolwandle. Ngiyabhlungu kakhulu ezo ndaba. Apha enqubeni Gqirha Hadebe siye samema usodolophu waseThekwini uMxolisi Khawunda waqinisekisa uluntu ukuba ngeholide yonke into izawuhamba kakuhle ngekwezicwangciso pha eThekwini. Njengokuba ke ngoku kuvela ukuba kuvalwe amanye amalwandle nto leyo oyingqinayo into kubana izawuchaphazela kakhulu ezoqoqosho. Ingaba ithetha ukuthini lento ngokuthemba uKhawunda kubahlali baseThekwini? Ingaba kuthetha ukuthini ngentembeko yakhe nobukhokheli bakhe xa kuzawuvela izinto ezifana nezi? Hayi impela ngikubona nawe nami ngimzwile nje ezindaweni eziningi eqinisekisa ukuthi kuyothi kushaya umhla ka-1 kuyona le nyanga amabhishi wonke ayobevuliwe ama-swimming pool wonke ayobesebenza esesimweni uqinisekise ezindaweni eziningi impela lokho kodwa-ke kuyakhombisa ukuthi akakwazi ukumela umholi ongakwazi ukuma entweni ayithethayo noma ayithethileyo phambilini futhi nje uyathetha nje for the sake yokuthetha kodwa-ke aqhubeke enza ngendlela eyenza ngayo iyona-ke into eyenza uhambe uze ubone ngathi poor governance lapha eThekwini esingazi noma ingoba ubuthakathaka bobuholi ukuthi abanawo amava okusebenza noma baqhuba yona into yepolitiki yokufuna ukukhomba-khombana ukuthi ubani ohlulekile angimina ohlulekile mhlawumbe sibazama lokho njeke kakuveza ngaphambilini kodwa-ke emva kwakonke noma ngathiwa kuhluleke yiphi iportfolio igcine kosuku uye oyinhloko yomkhandlu njengoba kwakuwuyena wayenza nesithembiso ukuthi kuzoba nje. So ukufeyila kweThekwini kanjena kuya ngqo egameni lakhe kukufeyila kwakhe uMnumzane uKhawunda ingakho-ke politically kujustifiable ukuthi inhlangano ezibhekisayo njenge-Democratic Alliance zithi cha akuyiwe evotini kubonakala ukuthi bazame ukumgudluza politically kumfanele impela basekunje.
And njengokuthilo Gqirha Hadebe into yokubana phakathi kwesisixeko kuyaphawuleka into yokubana luninzi ungquzulwano phakathi kwamaqela and siyajonga nomba we-infrastructure uyasilela kakhulu iziseko ezingundoqo azifiki eluntwini kodwa kuyabonakala into yokubana bakhona abantu ababekiwe kwi-leadership ukuqinisekisa ezinto ingaba ngenene nangenyaniso elibhunga kufuneka lifakwe ngaphandle kweliso komlawuli. Yaba ukuthi umkhandlu weTheku njengoba ucategory 1 nje uyimetro nje unama funds amaningi kakhulu uqhathanisa nomasipala abaningi akufanele ukube umkhandlu weTheku ulalezi inkinga ezingaka obhekene nazo akufanele ngempela kuyizinkomba ngempela zokuhluleka ukuphatha umkhandlu ongahamba ngempela ukube bekwaziwa ngeqiniso nomthetho wa South Africa bengahamba besikubone iTheku lifakwa ngaphansi ukolawulo noma siboneke uhulumeni kazwelonke noma wesifundazwe esondela eduze lolu daba abone ukuthi kwenzakalani noma ngathiwa ugcine engazange awufake phansi kolawulo kodwa kube nama interventions avisible kwakucacile kona ukuthi izinto azihambi kahle lapha kulela Theku and sekunesikhathi eside likhona lezi mpawu ukubonakala ukuthi akuhambi kahle kuze kube nje uqala kufika manje ekutheni kube nohulumeni obambiswano bese kuvele kukhombisa ukuthi izinto azihambi kahle eThekwini so manje ke isimo sesiwest ngoba manje sekukuningi nokungenelela kwepolitiki umkhandlu nawo awusekho stable njengoba kuphethwe ama-coalition kodwa phambilini kwakuvele kukhombisa ukuthi akuphathekile kahle kufanele kube uNdlunkulu ePitoli uyasondelela noma kumele isifundazwe eMaritzburg kube sisondelele manje ukubheka udaba laseThekwini kuningi esakubheka indaba endala ineminyaka manje ukhuluma kwamapayipi ngenxa ikhukhula ineminyaka kufanele kube namanje ngempela kusenje ngenene kuyabonakala into yokubana Gqirha Hadebe kusekude engqinibeni kuba kaloku xa iziseko ezingundoqo zingafike eluntwini nabantu bajongile kaloku kwaye abantu babachongile into yokubana bangene kwezi zikhundla uqinisekisa into yokubana bayafezekisa imandate yabo yokunikeza iziseko ezingundoqo ingaba ngoku njengokuba sijonge kaloku kunyulo kunyako zayo xa sijonga ke ngoku phansi on the ground eluntwini ingaba oku kuthetha ntoni kubantu baseThekwini ingaba singathi mhlawumbe balahlile ithemba kwi-leadership abavoti abaningi kulizwe sikulona ngaba hayi ukuthi kuphela ababhekene nezinkinga eziningi kanjena balahlile ithemba kwinhlangano ebusayo abanye nakwipolitiki nje jikelele nokuthi ebusayo balahlile ithemba kodwa kuyabaphoqa ukuthi bagcine bevotile ekugcineni kosuku ngoba toward elections bayafika abacampaign and benze izithembiso ezinkulu kwezinye indawo ubona kuze baze baqalise ukwenza ama project bawalontshe kuyiwokhethweni emva kokhetho then babanyamalale futhi all those projects so it's difficult because abantu bakithi vulnerable uma nifika ubathenjiso bazophuma bayovota futhi baphinde futhi babaface same fate afterwards and kuthanda ukuba kubi kakhulu kuloko ngoba uma kuyokhethweni at least ukuthembe ukuthi ngempela khona bazokwenza ukuze bavotelwe mumva nje ngisho kuyokhethweni abahanbenzi ugenzi lutho bagcina nje kuphela ukhipha ama t-shirt uma nje ku campaign okuyinto ngempela engasolutho kubantu abadinga ama services eThekwini nje sike sapheza phambilini ukuthi ulwandle iyona revenue yabo enkulu kodwa manje uma igcwele indle awuqondi ukuthi yini priority emkhandlu waseThekwini so nje abantu ngempela basele eminyango abanabuvoli kunje andibhlungu kakhulu indaba yamalwandle kuba xa uthi uyajonga kususela kune floods ngoApril ka2022 kuzawuthi ga ngoku oko kusithiwa kuyalungiswa ngapha abantu ke esibona into yokubana baselishweni luluntu Gqirha Sakhile Hadebe masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba usihlalutyele ngeyona nto iqhubekayo kwesisixeko saseDurban enkosi kakhulu bonga mina Kolosi Right imbukeliwe Ekhaya Jikelele lo ke besithetha naye binguye uGqirha Sakhile Hadebe weUniversity yapha KwaZulu-Natal nobesichubela ke malunga nemeko yebhunga lesixeko saseThekwini elidize ukuba amanye amalwandle aseThekwini aza kuvulwa ngelixesha leholide zohlobo usichubele ke mbukeli nefuthe elinoba khona kwezoqoqosho kwesiya sixeko kanti ngokumbukeli masithi qho isibhatala amatyala ngagungqi bukele Ekhaya Jikelele.
kanti abadlali be-TS Galaxy bajonge ukuphumelela indebe yabo yokuqala enkulu kwibhola ekhatywayo kwinqanaba eliphezulu ngokoyisa kaloku iStellenbosch FC kumdlalo wamanqam we-curling knockout. Baphumelele ukhuphiswano ke le-Nedbank Cup ka-2019 kwaye abazange baphumelela indebe enkulu kusukela oko. Umdlalo wamanqamo ngumgqibelo emqhudelwaneni we-curling knockout ubandakanya amaqembu amabili angenabo abalandeli abaningi. I-TS Galaxy iyona ebukeka ifike kanzima kwamanqamo njengoba idlule kuMamelodi Sundowns yaphinde yaguqisa namaZulu nje. Yize iStellenbosch FC yenze kahle ngenkathi ebhekene omabili lamaqembu kwe-league, i-TS Galaxy ithi kungenzeka noma yini kwamanqamo. We work hard. Actually, we work hard because we want to play like we work, and I think in the end we ready to play final. We want to enjoy every second, and we want to enjoy in the game. Futhi nakubi iqembu le-TS Galaxy lango-2019 lanqoba umqhudelwano we-Nedbank Cup elamanje lifuna ukuqopho walo umlando. A group that won the Nedbank Cup in 2019, none of the players are here. It's a whole new squad, whole new players, technical team, coaches, everyone. It's just like the management going down that are still there. So it's a totally different group. We have our goals and aspirations that we want to achieve. Kusenjalo umgadlo semkanjubomvu Bernard Park owalimala ngenkathi bedlala neMamelodi Sundowns ngomfumfu useqalile ukuyilolonga kancane kanti kulindeleke ukuthi aqale ukuyilolonga neqembu ngomasingana. Umqeqeshi weManchester United uEric ten Hag usalokhu usenethemba lokuthi iqembu lakhe lisengenza kahle yize liphumile kwe-UEFA Champions League. I-United iqede isemsileni eqoqweni layo ngemva kokuba liguqiswe ngegoli elilodwa eqandeni yiBayern Munich yaseGermany e-Old Trafford eManchester. Yize kunjalo lumqeqeshi usakholele ekutheni iqembu lakhe lisengathuthuka uma seliphelele. There's a very strong bond between the team and the fans. They're always behind us, even when we have big setbacks, and they're staying behind us, they're supporting us. So I'm very happy with that. But we have to take the responsibility. It starts with us. We have to energize them. It's not just a case of like some of the other managers where it's been a little bit toxic at times. The boys are firmly behind the manager, and that's the be all and end all. I've said that in many other interviews, and that's the way it will remain to stay. We've got amazing coaching staff as well. So yeah, people can get lost in translation and get carried away with what the players think and what they say behind closed doors. We just want to do well for the football club, and that's as simple as that. Ake mbukelisi goqala pho ke indaba zethu kuleli hora. Ewe mbukeli kodwa ke ngaphambi kokuba uphume uye naphi na qiniseka into kubana uyakwazi ukuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula kodwa ungalingi ufinqa.
Siphinde sikamukele mbukeli wekhaya Jikelele, sibonge ngokuthi usahlanganyele kanye nathi. Inhlangano iLawyers for Human Rights ithi iziphathimandla zisebenzisa amandla azo ngendlela engafanele uma ngabe zibamba labo abantu abangenawo amaphepha okuba kuleli ngokusemthethweni. Manje ke le nhlangano isikhiphe umbiko obhekisisa indlela okubanjwa kuphinde kugcinwe ngayo abantu bangaphandle kulelizwe nangendlela nje izisebenzi kahulumeni ezilawula ngayo isimo nempatho uqobo lwayo. Ukutholaka kabanzi ngalokhu silande isazi sezomthetho uMelusi Xuli. Melusi, asikubingelele sikamukele ohlelweni, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ngibingelele kuwe sisinoxolo, ngibingelele babuyele emakhaya. Bonke ithuba. Xulu, uthini umthetho ngokutholakala kwabantu bangaphandle abakuleli ngokungekho emthethweni? Ngicela ungiphindele mama, angizwa. Bengibuza ukuthi uthini umthetho walapha eNingizimu Afrika mayelana nabantu abatholakala belapha bengaphandle kuleli ngokungekho emthethweni? Okay, kune Immigration Act 13 ka-2002. Uma uya lapha kwisigaba section 9 uyasho ukuthi uma ungumuntu wangaphandle ungaphethe i-passport noma i-valid visa uzoboshwa ebese kumele uvele enkantolo ke bese kuqulwa icala ukuze bese ke uyathathwa ke ubuyisele ezweni lakini. So umthetho ucacile ukuthi kumele i-passport uhlezi unayo ukuze uma ukuthi kunenkinga bese ke uyalokhuza uya enkantolo uyolokhuza uyogwetshwa. Uma ngabe Xulu mhlawumbe umuntu ebikela labo ke iziphathimandla ukuthi cha i-passport yami ngikhohliwe ngishiye endlini, mhlawumbe lapho kwenzakalani kulolo daba lolo kanjalo? Ngicabanga ukuthi ngoba singabantu kuyenzeka izinto singayiphasi, kuyenzeka kwesinye isikhathi mhlawumbe ushiye ne-wallet ekhaya. Angibothi ngaba inkinga ngokuthini as long as ezokwazi ukuthola umuntu ozosheshe alethe leyo passport bese kuyabheka ukuthi i-passport ekuyiyona yona yini. Ngicabanga ukuthi lokho kungalungiseka ngokwami umbono, ngoba yebo kwesinye isikhathi kulindele ukuthi ngaso sonke isikhathi uma umuntu wangaphandle from South Africa kufanele uhlezi une-passport ukuze uma bekubuza ukuthi ngoba ungaphandle sicela i-identification bese uyayikhipha. Kodwa ngicabanga ukuthi ngoba singabantu kuyenzeka izinto yikhohlakala. Maye ngenza sure nje ukuthi la uyakwazi ukuthi awalethe lawo maphepha ngisho enkantolo icala ngagcina selihoxile, kodwa kumele enze sure ukuthi uma kwenzekile kukhohliwe ukhona umuntu ahlala naye ozoyenza sure ukuthi aqiniseke ukuthi lawo maphepha ayafika, ngoba uma engakwazi ukuveza lokho noma ukuprove uzogcina sekuphoqa ukuthi iye enkantolo icala bese ngokwa section 9 uma unganawo amaphepha kuyicala. Uma ngabeke mhlawumbe kusalindwe ngalesi sikhathi ngaphambi kokuthi uye enkantolo basuke begcinwe phi laba bantu? All right. Kwesinye isikhathi uyayugcina e-police station. Ngiqalise njengala eThekwini elokhuzane police station laseThekwini uzohlala khona bese ke ungakadlula ama-hour awu-48 kumele ubusuvelile enkantolo ukuze ubingelele manje uzohlala e-police station ke bese ke uyeze elokhuzane enkantolo. Kodwa uma ukuthi ke mhlambe ke usugwetshiwe noma sekumele ubuyiselwe ezweni lakini khona i-center kuthiwa iIindaba center, ngicabanga ukuthi iseGoli, ilapho abanye abaningi abangenawo amaphepha bahlala khona bese kwenziwa imizamo ukuthi bebuyiselwe emazweni akubo. Ingabe yimaphi ke Xulu amalungelo umuntu ovela ngaphandle anawo uma nje eshaqwa iziphathimandla zomthetho? Okay, ngicela ukuphina ngathi i-network yami nenkinga encane. Bengibuza ukuthi imaphi amalungelo ke umuntu ovela ngaphandle anawo uma ngabe ke seshaqwa iziphathimandla zomthetho? Okay. Sinomthetho sisekelo ocacisile ukuthi amalungelo abantu kumele abhekwe kanjani. Ngiyakalekisa nje uma uya lapha ku section 10 ukhuluma ngesidima somuntu ukuthi wonke umuntu unelungelo lokuthi isidima sakhe sihlonishwe, dignity. Uye futhi ku section 12 okhuluma nge-right to i-security ukuthi kumele uvikeleke. Maningi amanye ngawabali. Ngizama ukucacisa lokhu ukuthi uma usuboshiwe noma ususelindela center kulindelekile ukuthi uphathwe njengomuntu hayi njengesilwane, uhlonishwe amalungelo akho. Ngicabanga ukuthi i-Lawyers for Human Rights iyona into ebefuna ukuthi icacise ukuthi noma ngabe umuntu ovela ngaphandle use South Africa kodwa phela ke
awuphathe nje ngenhlonipho unike isidima sakho ungabe usuphatha njengesilwane. Ngizowenza umzekelo sisinoxolo lapha eSpain canthi eminyakeni emibili edlule kwaba khona ama-foreigner ase-Africa aya la eSpain. Ngicabanga ukuthi ngokwama-records ngokwa-reports bagcine sebebulawa ngoba babethi Spain noma ngihleka nje lento ibuhlungu babethi Spain bazama ukunciphisa abantu abangaphandle eSpain. So yabona ukuthi amanye amazwe ase-Europe kanjalo abatreat abantu ngendlela engekho right. Kodwa eSouth Africa njengezwe esesiphakambisa ubuntu ngicabanga ukuthi noma ngabe kuthiwa umuntu wonile akanamaphepha ufike ngongemthetho eSouth Africa kodwa kumele aphathe ngendlela enenhlonipho abuyisele ezweni lakhe futhi. Into ebalekile ngelindela center ke sengiphetha kulo mbuzo sesinoxolo ukuthi uyathathwa kuthiwa hambe ubuyele eZimbabwe. Mase eZimbabwe bese ulungisa amaphepha akho. Uma usufuna ukubuyisa eSouth Africa uzobuya usowaphethe amaphepha. Siyaswenzeka amacala njengalawo uthola umuntu uzogwetshwa mase qeda ukugwetshwa ayilindele mase uyilindela bese ezweni lakhe abuye namaphepha right. Kodwa kuzo zonke lezi igaba kumele aphathwe njengomuntu hayi njengesilwane. Usakhuluma ngakho-ke ukuphathwa kwabantu ngendlela efanele. Mhlawumbe azikho yini igameko zokuhlukunyezwa kwabantu uma ngabe besuke bekulezi indawo begciniwe ey'tokisini noma lapha kolindele esenike nazizwa nina? Noma ngingawenza amakhesi immigration ngaso sonke isikhathi angeke ngazi ngoba phela kwesinye isikhathi sinoxolo noma abantu beshawa mhlawumbe behlukunyezwa mhlawumbe bengaphiwa ukudla ezinye izinto mhlawumbe ngeke ziphume zibikwe kodwa njengoba isiyenzile umbiko i-lawyers for human rights ngoba ibona abasebenza kakhulu ngalamacala kuyacaca ukuthi zikhona izimpawu zokuthi abanye bangaphandle mabe kolindela noma beboshiwe abaphathwa ngendlela enobuntu bayahlukunyezwa. Ngicabanga ukuthi ezinye izinto ezenziwa ngoba kodwa ngithi phela manje cathi iy'phathimandla noma amaphoyisa basuke sebegcizelela iphoyinti lokuthi hayi uma ukuthi awunawo amaphepha ula eSouth Africa ongemthetho awudeserve ukuthi noma ukufanelekile ukuthi amalungelo akho ahlonishwe. Ngicabanga yiyo-ke into ekumele ilungise ukuthi yebo khona awunawo amaphepha usuke eGhana ungabe usukaphi kodwa-ke kumele uhlonishwe. And isikhathi esiningi-ke okubuhlungu ukuthi abantu abaphathwa ngale ndlela sisinoxolo abantu abase-Afrika isikhathini esiningi ngicathi uma ungabheka nje ama-states aselindela center abantu abase-Afrika kakhulukazi. Manje Xulu kwenzakalani kulapho okubonakala khona mhlawumbe umuntu esesukile kelindela maybe kwatholakala indlela yokuthi abuyiselwe ezweni lakhe uma ngabe sephinde mhlawumbe esetholakala ephinde sebuyile okwesibili engastile enganayo futhi amaphepha kwenzakalani ke kulawo makhesi kanjalo? Okay, uma uzogwetshwa kwesibili ngicabanga ukuthi inkantolo izobe isiqinisa kakhulu esigwebeni ngoba into eyayenzekala ukuthi ake sithi ukugwetshwa kokuqala ngoba section 49 wayo i-Immigration Act uyaye unikwe isigwebo uma uthi ugwebo kokuqala iminyaka emibili 2 years sentence. So uma usuzobuya kwesibili futhi uzobona usuyi-repeat offender uphinde futhi unike eminye iminyaka ethe xaxa. So into eyenzeka ukuthi immediately uma uqeda ukugwetshwa uyelindela center kodwa kwesinye isikhathi uyahlala futhi eSouth Africa uboshiwe ugwetshelwe kodwa ngicabanga ukuthi ukuze ngingawasteki ama-resources uvele uthathe usuyelindela center uzubuyelekile kodwa uma uphinde ubanjwa futhi uzophinda ugwetshwe futhi. Kunabathile-ke Xulu abathi umthetho obhekela abantu bokufika uthanjiswe kakhulu-ke lapha eNingizimu Afrika uma ngabe phela kusoqhathaniswa namanye amazwe afana noBotswana uthini wena kulokho? Okay, ngizocela ungiphindele futhi sisinoxolo. Kunabantu abathile abathi cha umthetho lapha eNingizimu Afrika obhekela abantu bokufika uthanjiswe kakhulu uma ngabe kuqhathaniswa namazwe amanye nje afana noBotswana. Ngabe wena kuthini ukuphawula kwakho kulokho? Ngicabanga ukuthi njengoba kade ngiyachaza ukuthi into ebalekile ukuthi sinawo umthetho sine-Immigration Act echazayo ukuthi uma uboshiwe kwezakalani. Ngeke ngikwazi ukuqhathanisa noBotswana wami ngoba angaze ngicheck kodwa ngicabanga ukuthi mina ukhona umthetho Immigration Act nje icacile ukuthi indlela okumele uapply ngayo. Ngo-2017 inkantolo yomthethosisekelo iLaws for Human Rights yake yahambisa i-case khona ikhala ngokuthi kunenkinga uma abantu ababoshiwe abavele enkantolo ngesikhathi esifanele. So section 34 Immigration Act
awucacisile ukuthi uyasho ukuthi kumele within 48 hours uvele but awusho ukuthi kuyinto efanelekile ukuthi ngaso sonke isikhathi yenzeke. So ngicabanga ukuqiniswa kwalokho nakhona kuyasiza ngoba kuzokwenza ukuthi ama-case abantu abangaphandle mawukuthi uboshiwe basheshe bevele enkantolo nawo kusheshe kudile nawo ngoba into eyinkinga ukuthi amacala njengalawo sesinoxolo avela bemaningi uthola ukuthi akusadilwa nawo. So ikhona imizamo engicabanga ukuthi ikhona ukuthi amacala njengalawo asheshe aphinde enzeke, kodwa okubalulekile mhlawumbe eziqhambisa kakhulu namhlanje ukuthi noma ngabe bonile abantu bangaphandle bangabafowethu kumele bephaswe ngendlela enobuntu enenhlonipho, kodwa-ke nakhona umthetho futhi kumele uhlonishwe. Sibonga kakhulu-ke Xulu ngesikhathi sakho, sikufisela usuku oluhle. Siyabonga. Lo-ke mbukeli bekuwumelusi Xulu weDonda Attorneys ebesixoxa naye ngokuphawula kwenhlangano i-Lawyers for Human Rights ethe iziphathimandla zomthetho lapha eNingizimu Afrika zisebenzisa amandla azo ngendlela engafanele uma ngabe kushaqwa abantu abakuleli ngendlela engekho emthethweni. Njengamanje-ke mbukeli ake sibheke isimo sezulu ukuthi sime kanjani.